Ukhozi FM kule lockdown lusahamba phambili. Luhamba phambili ngenxa yokuthi sihlezi sinawe kulo bhubhane noma kule ngcindezi esibhekene nayo ye coronavirus noma iCovid-19. Sinani siya understand ubuhlungu enibhekene nabi kakhulukazi labo abaretrenchiwe emsebenzini, abalahlekelwa amathuba omsebenzi, abahleze emakhaya, labo abaswele abanganazi izinto abazozidla, ukudla kushoda emakhaya. Siyakwazi ubuhlungu eninabo and sinani zomsakazo Ukhozi FM. Khumbula nakho okubalekile ukuze sigweme ukubhebhetheka kwegciwane leCovid noma iCoronavirus. Ungakhohlwa ukuwasha izandla zakho, usebenzise amanzi anensipho, washa izandla zakho, usebenzise amanzi nensipho 20 seconds. Ungakhohlwa ukuthi usebenzise noma isanitizer ena 70% alcohol ukuze uyigcine uphephile. Kubalekile ukuthi mangabe uzohambela endaweni zomphakathi, ngabe uyohola, ngabe uyothenga igrosa, ngabe uyemsebenzini, ufake imask. Kokusiza lokho ukuthi ungayitholi usutheleleka noma ungayitholi usuthelela omunye umuntu. So kubalekile ukuthi senze njalo, silandele imiyalelo eyiyo. Bangaphezulu kwa 12,000 abantu abane coronavirus eNingizimu Afrika. Kodwa lokho akusho ukuthi kumele sitatazele, kusho ukuthi kumele sithembe iDepartment of Health, sithembe uNkulunkulu, sithembe abakithi abangasekho, sithembe uKristu Jesu wakho, sithembe ingelosi zakho, sithembe even inkosi yakho. Okunye okubalekile asiqale la, siyazolana kakhulu nemndeni yalabo abalahlekelwe bawu 219 asebeluze impilo zabo. Kubona bonke abathintekayo emndenini sithi dudu. Kodwa khona kunjalo uNkulunkulu ukhona, uJehova ukhona. Usazophumelela izinto ezinhle oyifunayo, usazoyibamba ngesandla. Kusase early ukuthi usanga give up. Unga give up, kusase early. Ungalilahli ithemba, izinto oyifisayo, amaphupho akho asazofezeka. Wena nje okwakho ukuhlala ekhaya uphephile. Ungahlukumezeka, uhlushwe kwenzeke lokho nalokho, ubone sengathi ithemba emhlabeni liyalahleka. Lalela, bakuhluphile kodwa bakuhlulanga ngoba uNkulunkulu uJehova wakho ukhona ezithemba, uyisiqalo futhi uyisiphetho sempilo yakho. Khumbula into ebalekile, uyazazi ukuthi usuka kuphi, uyazazi ukuthi ukuphi, uyazazi ukuthi ufuna ukuya kuphi. Asithandaneni sikhombisa amazwe omhlaba ukuthi thina siyiNingizimu Afrika soyinqoba iCovid-19. Ilo nalo athi ngizokwenza kahle nalapho ngingabona umuntu. Hlala ekhaya uphephile. Ungakhohlwa ukuthi Ukhozi FM, abasakazi boKhozi FM, management yoKhozi FM iyakuthanda, ubalekile, kusazoba right, kusase early ukuthi unga give up. Sazosebenza, sazoyithenga imoto yamaphupho, sazoshada, sazobukela euniversity, sazoba nabo abantwana.